Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba zo 1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka nazi indaba ekuyizona esithi ngezihamba phambili. Ike yaba nehibe yembokodo kaKhongolose. Wethula iqembu lezepolitiki elisha Emtubatuba. Kanti uvelile solo ngokudlongula okhubazekile. Siyanemukela kwindaba zethu ze 1KZN TV. Ingenelo osukwini lesine namuhle ngqungquthela lesithupha yokukhetha ubuholi obusha be-ANC Women's League kwisifundazwe KwaZulu-Natal eThekwini. Le ngqungquthela bekumele iphothule izolo kodwa ke ngenxa yengqinamba ezibe khona kuze kwaphoqa ukuthi ke kuvotwe namuhle ekuseni kulandela ke insolo zokukhwatshaniswa kwamaphepha okuvota. Ngokusho kwelungu lesigungu esiphezulu se-ANC Women's League belikade lijutshe ukuzoqapha le nkomfa lithi amavidiyo abonakale esabalala esinkundleni zokuxhumana ebekutholakala ukuthi kukhwatshaniswa amavoti lokho akuyiphazamisanga imphumela yokhetho ngoba konke lokho bekade kwenzeka bekuyinto ebeyenzeka ngaphandle kepha ngaphakathi ezokuphepha beyiqinile. Konke sikwenzile okufanele ukuthi kwenziwe kuzobanjwa iconference. Laba behlele beach behleli namaphepha wabo nebasket wabo abahlale lapha ebeach akunalutho olungene la olusuke ebeach ngoba alubelong la lubelong ebeach is something informal but ngokwazi kwethu masiye ema conferenceini ama group eyakwenza ukuthi babhale amaphepha amancane abizwa ama airtime or izigcebhezana or isiwasho sibizwa kanjalo ukuthi ninika abantu benu ukuthi bangakhohlwa ukuthi kule 25 nifuna bobani. So lanto to us we did not take it serious. We see it is trending with social media. The ANC is intact. The ANC has a credible process. Awakazanga ngene la laba announce la but depende kulama nominations ebewenziwa la nama delegate abe la phakathi kwe conference. Uthi ukubambezeleka kwayo lenkomfa kuzophoqa ukuthi ibe nesigaba ezimbili njengoba ziningi izinto esasele ukuthi zenziwe. Imbangela yama delays ukuthi mase si verify ukuthi ubani candidate emele ukuthi ingene sase siqalile le process kumaviki amabini adlule mase befika umuntu ufuna ukuthi athole name tag athola ukuthi isibongo negama asifani iID number nesithombe asifani kwafuneka ukuthi siqalele 1300 siphinde sibenzele ama name tag kwashona ilanga senza lokho la ngolesihlanu nangomgqibelo kwashona ilanga sisenza lonto and bekumele ukuthi siyenze ngoba besingafuni ukuthi emva kwale conference ukuthi asivotise ama delegates arongo kungene ama delegates angafanele ukuba la besifuna nje ukuthi ibe credible le conference and I can assure you this is credible conference in terms of credentials that were adopted. Also namhlanje kube sokuba khona uhlelo lokuphakanyiswa kwabantu abazongena kwisigungu esiphezulu salo loluphiko oluzomenyezelwa osukwini lakusasa kwesithangamsa bezindaba. Ama commissions angeke abasakwazi ukuhlala njengoko besihlelile kodwa kuzokwenzeka amaqeda kuthathwa ama nominations wama PEC additional members makusayo print iballot so besixoxa thina lokho bokuzaxoxa kuma commission senze framework kuze ukuthi after isikhatshana seyiphelele executive sikwazi ke uphinde sibize i-conference yokuqedelela ama resolutions ngendlela esothi iPEC engenayo ibize ngayo kodwa ngiyafuna ukuthi ngininike i-assurity ukuthi i-ANC Women's League izoba nayo i-program of action eyala eKZN. UNonhlanhla Khoza ongungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ukhethwa ngosihlalo walolo luphiko wathuza amasokha base oyilungu lesigungu esiphezulu kumasipala iTheku waba ngunobhala uMatozi Khoza uDlamini ongumeya kaMaphumulo waba ngumphathizimali walolo luphiko. Kutebogo Sibisi bezindaba ze 1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Lethule ngokusemthethweni iqembu lezepolitiki elishaceke i-African Economic Freedom EAEF ngamafuphi emcimbini obubanjelwe enkundleni zemidlalo kwaMsane Emtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. Umengameli leli qembu Sifiso Mthethwa uthi sekuyisikhathi sokuthi abantu bashintshe ukwenza bavotele leli qembu elizobakhulula ngakwezomnotho. Njengoba sesihubela sakusha ngaphambi kokubela kuleli lisingathe ukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo nesibalo samaqembu ezepolitiki azongenela umjaho wokhetho sibonakala siya ngokunyuka. I-African Economic Freedom EAEF ngamafuphi elinye lamaqembu ezepolitiki azongenela umjaho wokhetho ngonyaka ozayo njengoba leli qembu lethulwe ngokusemthethweni ngempela sonto Emtubatuba. Leli qembu alizogxila esifundazweni KwaZulu-Natal kepha lithi lizogxila kuzona zonke izifundazwe. Leli qembu ke ngikhuluma ngalo nengilimele nengithunywe yilo nengithunywe yini kulo
sizokhulula iSouth Africa siyikhulule ngokupheleleyo because iSouth Africa ayikhululekile ngokuphelele. Awukwazi ukuthi umuntu ukhululekile umkhulule politically and akhululeke ukuthi engakhuluma noma kanjani kodwa umncisha imali. Umengameli waleli iqembu Sifiso Mthethwa wamukelwe ngesasasa ezikhundleni zemidlalo kwaMsana Emtubatuba abalandeli baleli iqembu ngenkathi lizokwethulwa ngokusemthethweni. Umthetho kamusha kwezepolitiki njengoba aziwa ngamava akhe. Ubesenxusa abantu ukuba bavotele leli iqembu ngoba yilona qembu eliyithemba labo futhi nelizobakhulula ngakwezomnotho. Ufuna ukuthi umhlaba ubuye uzekithi sokusebenza awukwazi ukuthi ukhululekile still umhlaba uphethwe abamhlophe. So ipurpose yaleli qembu ke ukuthi abantu abakhululeke kwezomnotho. Kwinkulumo yosuku kaMthethwa beyibhekise kubalandeli baleli iqembu ugxeke kakhulu ukuhluleka kwaHulumeni ophethe kaKhongolose ngokuhluleka ukubalethela isidingo nqangi ezifana namanzi, imigwaqo, ugesi kanye nokunye okuningi. Kufanele ngithandazele labo bantu abavotela iANC ukuthi kodwa ngabe baphila kahle yini ngoba kusho ukuthi ukuvotela iGebengu isigebengu esikhulu uRamaphosa untshontsha imali ayithatha ayifihla phansi kumatrasi alale nekhaya elikhulu. Bekezele uANC bazalwane sibekezele for 29 years mhlawumbe 5 years yokuqala sasithi hayi maybe umntaka kaMadiba simnikeze ithuba. The second term kwakufanele kushintshe izinto yini amaplazi lokho ephethwe abamhlophe. Leli qembu lithi igeja liphansi njengoba selithole nesitifiketi sakwa IEC sokuba ingxenye yokhetho ngonyaka ozayo. Ezindabenzi 1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo Emtubatuba. Uvele kafushane enkantolo kaMantshi yaseThekwini KwaZulu-Natal wesiliswa neminyaka engama-40 ngecala lokunukubeza intombazanyana neminyaka ke-16 ubudala ekhubazekile. Umama walentombazanyana egodliwe igama layo ukuyivikela uthi ke bafuna kumsola agcine kegwetshiwe kanzima njengoba lesi sigameko sishiya umntwana wakhe kethuthumela kwazise lona wesiliso bemthembile njengomakhelwane. Njengoba uAugust kuyinyanga egqugquzela ukuvikelwa kweingane kanye nabantu besifazane, igameko zokuhlukunyezwa kwabo zisalokhu iqhubeke njalo. Ithimba lezindaba lihambele inkantolo yeMantshi yaseThekwini nalapho ke bekulindeleke ukuba kuvele owesilisa oneminyaka engaphezulu kwama-40 osoloke ngokunukubeza ingane eneminyaka eyi-16 ephila nokukhubazeka. Ukuzwa ke kabanzi ngalokhu sikhuluma ke naye umama wengane ongathandanga ukudalwa noma ke esimfihlile ngenhloso yokuvikela ke yona ingane. Mhlawumbe masicela usibeke esithombeni ngosuku othole ngalo ukuthi ingane yakho inukubeziwe. Kula ngithole khona it was beku Monday lokho la ngithole khona ukuthi ingane nami ikhona into engahambi kahle kuyona uye wangababikho endlini. So wabuya ephethe imali le mali abeyiphethe so masizama ukuyithola ukuthi uyithathe phi azange aphume neqiniso until sizama ukumbuza sathola ukuthi imali uyinikezwe uyena lomlisa ngenhloso yokumgqiba noma yokumvala ukuthi angasho ngento eke yenzeka ngaphambili bese kuyinto ebesinesikhathi yenzekile bese kuphele izinyanga ezimbili zonke. So thema simbuza wangakwazi ukusho exactly ukuthi kwenzekeni ngoba esaba ngokuthi uthe angasho angatshela umuntu njalo kuma embona emnikeze le mali so that azokwazi ukuthi athule angasho lutho. Sibonile namhlanje kade sikhona la enkantolo awusilandise njengoba sibonile indlela okwenzeke ngakhona. Indlela okwenzeke ngayo enkantolo ayizange zingijabulise enhlobo ngibona ingane yami ingatholanga ubulungiswa futhi ngibona umthetho ungakwazanga ukuyivikela ngezathu ezimbalwa abazibekayo bona kodwa ezingangigculisi ngoba ngilindele ukuthi umsolo kufanele ngabe usaboshiwe kuze kuqoqeke bonke ubufakazi obudingakalayo kodwa kuyisimanga ukuthi simthola umuntu ofanele kuba ngaphandle kokwazi ukuthi kwenzeke kanjani lokho kodwa bayachaza ngendlela bachaza ngayo but asikho happy
asikho happy. Siyafisa nje ukuthi njoba kuyinyango yabantu besifazane engathi umthetho bungasicabangela nasabantu besifazane ukuthi akuyona yonke into edinga ukuthi size siyazi thina ukuze sikwazi ukuvikeleka, kodwa umthetho ufanele uyibone nayo into ukuthi le idinga abantu ukuthi bavikeleke emphakathini ngoba nathi sithembe wona umthetho, kodwa indlela owenze ngayo ke namhlanje ukubona nje umsolwa ekhululekile ngaphandle kwebail, ngaphandle kwalutho nje kungukuthi utholakala efanele kuba ngaphandle, kusithuse kakhulu, kusenze singazi ukuthi sithembe bani eSouth Africa, umthetho noma sithembe bani. Sona lesigameko lesi umntwana ngiyazi uyachaza ukuthi ukhubazekile, simhlukumeze kanjani nje mhlawumbe nje mawungasibekela isithombe? Ukubonakala kwakhe ngenxa yokuthi kuyacaca ukuthi ingqondo yakhe inakho kuba incane. Uyambona ukuthi udidekile akazi kwenzakalani, confused nje aka-understand ukuthi kahle yini le abhekene nayo. Uyazi ukuthi khona into eyenzeka kuye kodwa udidekile ukuthi sikuphi la nokuthi kuhamba kubhekephi akazi lutho. Sibonga kakhulu njengoba uyizwela ke embukeli yena ke umzali wayo ke intombazana eneminyaka eli-16 etholeke khona ke ukunukubezeka ke umakhelwane wayo. Mbukeli ke uzozwa ukuthi yena umzali wengane uyachaza ukuthi ke abeneme ngokwenzeka enkantolo njengoba ke umsolwa bekulindeleke ukuthi ke avele namuhla, kepha ke abazali bahlale ke kwaze kwacishe ke kwaphela usuku kungekho ke abachazelwayo. Nabe beke sebembona ephuma ke ehamba ke ngaphandle kwayo ke inkantolo, ngaphandle ke kokuvela phambi kwayo inkantolo, nabe beke sebechazelwa ukuthi ke ubufakazi abuhlangane noma ke basayo abashushisi kanye ke nawo ke amaphoyisa basayokwenza ke uphenyo. Lokhu ke kwenza abazali ke ukuthi ke basale nemibuzo ke yokuthi ke umsolwa yena ubeboshwe kanjani uma ngabe ke ubufakazi bungahlangani, kanti ke futhi ke nokuphepha kwayo ingane kubenza ke bakhathazeke ukuthi ke njengoba esekhishiwe wadedelwa khona ke emphakathini. Eyindabeni ze-1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ukhathazekile umphakathi waseWillow nase-Azaliya eMgungundlovu maphadnele kaMthaniya ngokwanda kwemizi yakhe waphezulu kwamathuna. Laba bathi kunesikhathi eside bezama ukunqanda lo mkhuba njengoba sekwakubaka kwampunzi edla emini kalusekho ucingo lwalubile kanti futhi nonogada akasekho. Le ndawo ingamathuna umasipala kumsunduze bisetshenziswa ke emphakathi eyahlukene ukungcwaba kuyona kepha seyavalwa ngenxa yokugcwala. Kunesikhalo esikhulu ngokwanda kwemizi esiyakhiwe la eWillow emathuneni ase-Azaliya njengoba sibona nje la ngemumva kwami iwona amaliba lawo bese kuthi bude buduze noma khona nje impela la maphakathi kunemizi esiyakhiwe la. Ngokusho ke kwelinye lelungu lomphakathi le ndawo le kwakuyindawo yamathuna nje ngaphambilini, kepha ke ngokwanda nje kweminyaka ukuhamba kweminyaka sekuyabonakala sekukhona abantu asebakhayo khona la. Elinye ke ilungu lomphakathi esikhulume nalo libeke kanje: asiboni into eyenzakalayo, sibona kunalokho kuba worse, kuqhubeka kwakhiwa izindlu emathuneni. Manje ke siyabuza and leyo into isiphatha kabuhlungu ukuthi isithunzi somuntu oselele noma ongasekho sivikelwe kanjani, ngoba leyo into isiphatha kabuhlungu ekutheni ngelinye ilanga uzodinga ukufika ukuzethuneni uzoliklina lo muntu wakini noma mhlambe kukhona into ekudingayo ukuthi uze kulona. Uzoza kanjani abantu sebewabiyele ngaphakathi emajaldini, abanye bakhe phezukwawo. Ukuvezile ukuthi akusikhona okokuqala belithathela phezulu lolu daba njengoba bake baxhumana nomasipala ngaphambilini. Kunezindlu engicabanga ukuthi zimbili esesibhidlizile, kukhona engenhla lapha phezulu esayibhidliza eyayikade yakhiwe khona phakathi emathuneni, ngenhla futhi phezulu kunorawondo wawukade wakhiwe phakathi emathuneni esawubhidliza futhi, kodwa kulibele kwagcina ngalokho umasipala sibona okunye okuqhubekayo. Umphakathi unovalo wokuthi angeke usakwazi ukufinyelela emathuneni emndeni yabo uma udinga njengoba kuqhubeka kwanda imizi kule ndawo. Njobe nomthelelo omubi kakhulu sizele izingane sabantu abamnyama and sikholela usikweni. Uma ukholelwa usikweni kunokuthi kufuna ulandele isimo sokuthi ngelinye ilanga uzoke uye kumuntu othola ukuthi usebenza ngokwesintu. Uma esebenza ngokwesintu mhlawumbe uzokakuyalela ukuthi cha akuhambe uyobheka ithuna likamkhulu noma uyobheka ithuna likagogo, mase kuba khona okwenzayo kulona kuze izinto zakho zikwazi ukuthi ziqaqeke. But njoba kunjena ke kukhona abantu asebakhe phezukwawo nabawabiyele kuzohamba kube nomthelelo omubi, ngoba ake kuthiwe ke
umuntu ukulidela kuleso simo sokuthi hamba uyobheka leli thuna uyafica kubiyo ngaphakathi uzongena kanjani emzini walowo muntu uzokwenza leyo into ekuthiwa uzoyenza. Ubuholi bomphakathi okuyi amakhansela njengoba iphakathi nendawo kwe-Willow Fountain nase-Azalea bubuvezile ukuthi ke buyasebenza lolu daba lolu. Sizwile ukuthi khona abantu abazama ukwakha namanye asebeyakhile endaweni yaseBhulwa empumathuneni yase-Azalea. Siwathumelile amaphoyisa kamasipala ukuthi ayobheka. Sizoba phezulu kwalo udaba kodwa udaba nje liyaphenywa ngoba kuyabonakala ukuthi khona abantu abasemva kwalento abaqhubekayo nokuthi bakhise abantu endaweni ezingafanele. Kodwa kumasipala uphezulu kwalo udaba. Izindabeni ze-1KZN TV Emtubatuba Willow Fountain. Ake sithi shelele itolo ninabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili. Ike yaba nehibe yembokodo kaKhongolose. Wethula iqembu lezepolitiki elisha Emtubatuba. Kanti uvelile solo ngokudlongula okhubazekile. Iphini lomqondisi jikelele kwezokuphathwa kohlelo lokufunda komnyango wemfundo KwaZulu-Natal umbongiseni Mazibuko uthi lo mnyango usokhanda uhlelo lokufundisa abantwana abasukela kwabasanda nakuzalwa kuya kwiminyaka emihlanu obudala iNational Curriculum Framework nokuhlela abakholelo ukuthi luzolekelela ukukhulisa ingqondo umntwana befika ke ezikoleni sebekwazi ukubhala kanye ke nokunye. uMazibuko kusho lokho ekhuluma ke nezikole zendaba le-1KZN TV ngesikhathi behambele Potchefstroom Senior Primary ngaphansi kwesifunda ukuhlelo ke lokuhambela zonke izifunda zesifundazwe sikaMthaniya. Njengengxenye yohlelo lomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal lokuhambela ke izifunda zaKwaZulu-Natal befundisa futhi becacisa ngama-ECDs okuyisikhungo zokuthuthukisa kwabantwana namuhla ke bahambele Potchefstroom Senior Primary School kwisifunda iphini lomqondisi jikelele wezokuphathwa kwezinhlelo zokufundisa eminyangweni wezemfundo umbangiseni Mazibuko uthi ke njengoba bekhande uhlelo lwe-National Curriculum Framework bafisa ukuba ke lolu hlelo lusetshenziswe ukufundisa abantwana futhi ke bakholwa ukuthi ke luzobalekelela abantwana ukuqaqa imiqondo yabo. ECD uyingxenye yokufunda kwabantwana bethu ukuthi abantwana mangabe bezalwa uzalwa noma uqala ukufunda esekumama wakhe aphume aye esikoleni ngokujwayelekile siyibiza ngecrash. Lezo ngxenye zezikole zethu sasibiza ngokuthi zingama crash ngoba umntwana wayefika laliswe nje khona wayephathwa agada ukuthi angalimali. Kodwa osekwenzekalayo manje ukuthi umntwana mangabe eno 3 years kuze kuya ku 5 years sesithi laba bantwana akube khona ukufunda benziwa khona. Khona icurriculum ke siyikhandile esibiza nge-National Curriculum Framework. Kodwa asigcini kulabo bantwana abana 3 years to 5 years. Ku DSD sithathela abantwana abahlala kuma ECD centers abawo 0 years to 4 years. Nabo labo bantwana sithi kukhona into abasingabafundisa yona ngoba bona ngokwe level yabo yokufunda bafunda ngokudlala. So othisha abaqashelwe kulawo ma centers abagada labo bantwana sithi abaqale ngaleso sikhathi ukubafundisa babafundise ngalesikhathi bedlala. So sinenkolelo ke ukuthi umntwana masiqala ukumfundisa efika nje emhlabeni aze ayoba no 5 years eyongena kwa grade R kuningi sobe sesikutshalile emqondweni womntwana sobe sesimfundisile ukubamba ipeni sobe sesimfundisile ukubala sobe sesimfundisile ukubhala sobe sesimfundisile nje ukuthi amagama uyakwazi ukwahlanganisa. Akugcineke lapho kodwa lolu hlelo ukuthi ke balidlulisele ngolwazi kubaphathi bama-ECDs okuyisikhungo esithuthukisa abantwana ukuze ke babehlangabezana nemibuzo yemiphakathi babe nazo ke izimpendulo. Sizama ke nokuthi oza kwethu abaphethe ama district babe nazi impendulo uma behlangana namalungu omphakathi afisa ukwazi ngo-ECD ngoba siyakunaka ukuthi sebebaningi abantu abafisa ukuthatha iqhaza ku-ECD kodwa kuwumsebenzi wethu ke ukuthi sibachazele sibafundise ukuthi iliphi iqhaza abangalithatha sikwazi futhi nokuthi sibalekelele bathathe iqhaza eliphilayo ngoba izikole njengoba sezikithi esibiza ngama ECD centers inhloso yethu ukuthi kube izikole la umntwana elekelelwa khona ukuthi akhule ngokomqondo akhule ngokomoya ukuze abe umntwana okwazi ukuthi siqhoshe ngaye abe uyicitizen eliphilayo la South Africa.
uMasibuko uthi-ke ngokohlelo lukahulumeni lokuphathwa kwama-ECD Center wonke-ke lawa ayebhalisiwe ngaphansi kwa-DSD asezoba ngaphansi komnyango wezemfundo, kanti futhi-ke nalawo-ke angabhalisiwe kuzomele bawazi njengomnyango wezemfundo ukuze-ke nawo-ke abhaliswe ukuze-ke athole uxhaso lukahulumeni. Ama-centers amaningi aphethwe abantu abayihlanganyelayo omama noma amalungu omphakathi angama-NPOs, ama-non-profit organizations. Sinohlelo-ke lokuthi siba-register kanjani bese be-register i-center ukuze bathole ukulekelelwa ngoxhaso lweyimali eliphuma kuhulumeni. Kodwa bese siyakusho-ke ukuthi ngoba indawo zethu ayifani, eindaweni zasemadolobheni akhona ama-centers lana sitha private, lawo ma-centers angatholi imali kuhulumeni. Lawo ma-centers abazali abalethe ingane khona kuba abazali abasebenzayo abakwaziyo ukuyikhokhela ingane zabo. Kodwa okubalulekile kithi ukuthi singene phakathi kuleyo center sibone ukuthi kufundwa lokho kufanele ukuthi kufundwe yini. Singene phakathi siyazi leyo center ngoba uma sekukhona okwenzekile okungalunganga kahle umphakathi uyobheka umnyango wezemfundo. Izindabeni ze-1KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngeSupport Chapston. Liqophe umlandi iqembu lebhola labesifazane lakuleli banyana njengoba beliyingxenye yendebe yomhlaba ebanjwe eNew Zealand kanye nase-Australia. Leli qembu ke likwazile ukufinyelela kwisigaba somkhumula jezi kumaqembu ayi-16 lihlula izwe laseNtaliyane ngamagoli 3-2. Emidlalweni wabo bekungokugcina bebebhekene neqembu laseNetherlands elibahluleka ngamagoli 2-0. Yize-ke kunjalo abalandeli bebhola kuleli baveza ukujabula ngeqhaza abalibambile. Baveze ukujabula abantu bakuleli ngeqembu lebhola labesifazane ibanyana ngendlela edlale ngayo kwimidlalo yendebe yomhlaba. Kanti sikhulume nomlandeli webhola uBotsotso Mahlaba. Siyajabula kakhulu njengeNingizimu Afrika ukuthi-ke osisi bethu bakwazi ukuthi-ke badlale kwi-World Cup. Akuyona-ke ukuthi inoma ubani. Uyabona njengoba kwakuthi sashawa umdlalo wokuqala, sawudraw wesibili, sawuwina owesithathu, njengoba kuwukuthi-ke lapha kwi-top 16 sigcineke sekuwukuthi siyaguqa. Kodwa njengoba kuyinyanga yabantu besifazane, osisi bethu bakhombise olukhulu uthando nokuzethemba nokuthi-ke ipolitiki kade ikhona ishiwo ngabo bakhombisa ukuthi bangamasosha bayakwazi ukulwela isithunzi seNingizimu Afrika. uMahlaba uthi qopheke umlando yize umqeqeshi engamfakanga unozinto befuna abalandeli uAndile Dlamini. Kuqopheke umlando omkhulu ngoba ngo-2019 sashawa nje yonke imidlalo. Kulokhu ukhombisile akudlali-ke nje ukushaya i-Italy. I-Italy unumber 3 uma ngabe ukhuluma ngomhlaba wonke. Thina-ke sayinenebula ngo-3-2. Okukhomba ukuthi-ke likhona ithalente eNingizimu Afrika. Mhlambe uma ngabe singasho nje emadube singathi kungasiza ukuthi kube khona ngempela i-league eyayishiwo udokotela ubaba u-Ivan Khosi ukuthi lama-team akuyi-PSL wonke awabe nama-team abantu besifazane abadlala i-ladies soccer. Lokho kuzovula amathuba emisebenzi. Uyabona njengoba i-1KZN TV njoba ama-team kukhona iLamontville Golden Arrows kwi-PSL, kukhona amaZulu FC, kube khona i-Royal AM. Esingajabula kakhulu mengathiwa ngempela kuba khona ama-team abantu besifazane ngoba noma sazi kahle ukuthi njengoba i-1KZN TV ikhombisa ukuthi eyomphakathi ingakwazi ukuthola ukuthi-ke isakaze nemidlalo yakamabonakude ezokwazi ukuthi-ke ibe la esifundazweni saKwaZulu-Natal. Yize ibanyana ehluliwe kumdlalo wawo wokugcina kepha igalelo layo liyanconywa kakhulu. Badlale kahle. Yabona i-first half bekuyiyona yabo. Ikakhulukazi ubuthi mawubuka ubone ukuthi asibasabi. Mina ngavuka ngo3 hayi bengineshow ngibuka umdlandla wabo ukuthi noma kanjani sizowina. Kuphoxe nje ngalo ya 10 minutes nokuthi ke singenelwe yigoli sishintshe ade sidliwa ngo1-0. Uyazi ukuthi ke uma ngabe usudliwa akulula ukhava, kodwa ke intokazi zakithi zidlale kahle kakhulu. Uma ngabe sibheka le mali abazoyithola izoyakha impilo engcono. Lo mdlalo wendebe yomhlaba wakulonyaka ushiya abaningi benentshisekelo yebhola. Ezindabeni ze-1KZN TV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi shelele itolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze-1KZN TV nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili. Ike yaba nehibe yembokodo kaKhongolose. Kwethula iqembu lezepolitiki elisha Emtubatuba. Kanti uvelile solo ngokudlongula okhubazekile. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 18 rand 64 cents kuyidola laseMelika libe ngu-23 rand 72 cents kupondo waseBrithani libe ngu-20 rand 46 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,934.79 cents ounce uthi intengo olongahluziwe yona ube ngu-$86.24 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ibhekwa ngabomvu ngabathandi bebhola bakulela seNingizimu Afrika imidlalo yomqhudelwano ye-M10 8 okulindelwe uba ke idlalwe ke ngempela sonto ezayo mhla zili-12 ne-13 kuNcwaba. Amaqembu ayisishiyagalombili abambe iqhaza lomqhudelwano womnyaka wonke yilawo asuke eqede isizini yesithupha eyisishiyagalombili ephezulu. Phakathi kwemidlalo ebhekwe ngabomvu ngabalandeli bebhola abaningi kuba lo weMamelodi Sundowns neMoroka Swallows FC, we-Orlando Pirates neSekhukhune United kanjalo nawo impofana abafana bokuthula noxolo neCape Town City. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushumuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokosha nesemabedlana. Kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.